Umcimbi wamaciko omculo we-jazz Noqhakambisa kakhulu indawo yomlando eThekwini Umkhumbane ushaya ibuya kulonyaka emva kokuthi uke wathikamezeka eminyakeni emibili eyedlule ngenxa yokubheduka kwe-COVID-19. Kulokhu abathandi bomculo bazothola ithuba lokuthamela bukhoma njengoba ububanjwa ngohlelo lwe-internet. Sixoxisane kabanzi nomsunguli wenhlangano yeSagiya Foundation kalo mcimbi. This year it means it's the fourth one. Siyayenza with a fully fledged, very good lineup. Richard Bonner waziwa kakhulu uprofessor manje. Waziwa kakhulu ngesiginci sakhe sebass. Udlala ibass aphinda acule, uproducer, uyi-Grammy award winner kwi-category ye-first mixed and mastered album yakhe, and azimixela yona. Amathikithi ayatholakala ku-www.webtickets.co.za noma ka-Pick n Pay